Mondays at 7. Talk to Alex. Oh, Indaba. Talking my business isintu. Nazo zonke indaba zabasha. This is Indaba Yesintu. NgoLwesithathu kusukela ngo7 kuya ku8 ebusuku. NgoLwesithathu from 7 to 8 I bring you Indaba Yesintu igama ke liyazisho. Mawusilalela kuqala namhlanje, welcome to your home and uzolalela nje ubeka indlebe uzozo ukuthi sikhuluma ama parameters. Sisuke sifundisana sithola ama perspectives ahlukene ngendlela esunderstanda ngayo indaba yesiko nendaba ke yesintu. Ama topic wonke ke esiwa discussayo here. So namhlanje sizobheka lento kuthiwa ukuhlambuluka, inhlambuluko. Yini leyo mawuzugama lithi hlambuluka ke kuthinta indaba yama family matters asuke khona la kwaxatshenwe khona kwesinye isikhathi kuhlambulukelwa abantu bobabili mhlamba bangasekho yini yona leyo izosebenza kanjani. I'm inviting you to share noma ubuze imibuzo ngolwazi onalo kumbe ama questions noma i confusion noma ngadinga ukuthi sicacisele yona ngalolu daba. My guest is Professor uMadlanduna uMagatshakeja. Madlanduna sikumukela, welcome to Kakasi. Siyathokoza kakhulu baba. Sibingelele kakhulu kubalaleli emakhaya baba Mthiyani, siphinde sibingelele nakuwena baba. Okay, no, sizokhuluma indaba yenhlambuluko. Inumber 0861596596 and then ma VN ngizowathatha. Uthumela nje voice note ibe mfishane ku 0638399959. Ipage ke silisebenzisayo ku Facebook elithi ke Indaba with Alex. Mawuthiwa kwenza umsebenzi wenhlambuluko yini leyo Magatshakeja? Inhlambuluko ngesintu, siqale ngesintu, abantu abangahlambuluke nabadlelani. Kuthiwa uma udla la ningahlambulukene khona kuthiwa indla kubi. Yingakho ke uthola ukuthi kuzothi mase kudliwe bese kuba nomshophi othize ngoba kudle ndawonye abantu abangazange behlambuluke nasekhaya ngokomthetho. Yingakho makuxatshwana into yokuqala yenziwayo akungenelwana ngoba ukhono ngasengene bese kusala umshophi bese kusolwa lo kade ngenile. Inhlambuluko ila kwakhiwa khona ukubuyisana ngoba indlela bese zihlukene. So ukuze nenze ukubuyisana ngokwesintu aniveli nje niqhamuke senizwana, niqhamuke futhi makuthiwa kunomcimbi sebezodla abanye ngoba njengoba nisuke nihlukene lokho kudala ubutha. Yingakho abantu abaningi uthola ukuthi kunezifo ezingalapheki, kunezinto eziningi ezamashwa nje ekhaya ngoba ngesikhathi bexabana baku announce ukuthi abasangenelana. Kodwa uma sebengenelana ngabangawa denounce lamazwi kade sebewakhiphile. So ukuhlangana nomuntu ngokwesintu ningazange nize nihlambulukelane udle naye esithebeni lonto ibuzwa ngokuthi indla kuphi. Abanye amagama ufana nomuntu odla poison esitheni ngokwesintu. Ngoba idalwa zenu phela azixolelene fane kwenziwe indlela ethize ngoba kuyenzeka xabana abantu emzimbeni. Angithi nasikholelwa ukuthi sicontrola kakhulu abantu bakamoya. Kuyenzeka xabana abantu emzimbeni kanti baxabene ngokamoya. Angenze isibonelo nje khona into engakuyenzeka uthola ukuthi baba Mthiyane awumthandi nje umuntu wakwanzuza. Mawubona umuntu wanzuza niyashesha ukususana kanti okhokho bakho bacabana yangalungiswa leyo yanga attend. So ke every time nindawo yenye ningaze nisolane ngokuthakatha kanti lento ekuthiwa indla kubi iyona evukile. Okay. Hey, conversation etijulile ke namhlanje sikhuluma ngendaba yenhlambuluko yenziwa kanjani and ubona ngani ukuthi isimo senu sesidinga inhlambuluko. Nange si raise ke nendaba yendla kubi ukuthi mabe ukuthi niyadlelana kodwa ningazange nihlambulukelane kuzokwenzekani. Ubuyazi nje leyo ukuthi uthola khona umuntu njalo nje wesibonge sithile anitholani naye kanti ngenxa yakho ukuthi mhlambe okhokho benu abazange bahlambulukelana. So zikhona impawu ekhona lamakechekeche zokubona ukuthi ke le family what they are going through uphawu lokuthi they badinga ukwenza lenhlambuluko abangayenzanga. Kuyenzeka. Indaba yenhlambuluko ijulile kakhulu Mthiyane in a way kuyenzeka nicabana ekhaya kanti niqhathwa yilabo khokho abahamba belwa bengangenelani. Nenza umsebenzi ninangenelane niyothi mangabe niqeda kwenza umsebenzi bese kuchitheka igazi ekhaya. Kube khona nje into embi. Kudala ke bekubonakala kanje. Angithi obaba bethu bebenento abayifundisa ukuthi ikhaya lihlali lingena into nomphefumulo ngaphandle komuntu. Noma nifuya ikati, noma nifuya imbuzi, noma nifuya inkomo kwakwenzelwana. Uma nenza umcimbi kanti awuhambanga kahle idlozi lingakhulumi ngomuntu lishaya isilwane.
so ngokuhamba ke kwesikhathi sigcine singasafuyile sekuvele kwenzeke kumuntu uthole sekushayeka umuntu noma kushayeka imoto noma kuphuka okiyela ikakho into eyenzakalayo so lezo zinto zijwayele ukuthi manenze into ethize khana thinta umsamo nabiza nabantu eningahlambulukene nabo bese kuba nenkinga ngakusasa uyobona ngathi nenkinga lento ebenithi niyayilungisa ukuthi ayilunganga ayikho into entshe ezophinde yenzeke la ekhaya kunalokho isimo siba worse ubutha boba worse tholuthi nizalwa umama oyedwa kodwa anizwani manihlaliswa phansi kuthiwa nibangani akekho phuma nesizathu ukuthi yini ebangwayo la ekhaya uthola ukuthi mani ngabe ninanizwani omakoti benu benza sure ukuthi aningenelani yingane zenu ayizwani kodwa makuhlalwa phansi kuthiwa kuyadinga into ayikho into etholakala ayikho into etholakala kodwa akuzwanwa nje la emndenini so enye ama common lokhu za examples osinika wona ukuthi cishe yiyo leyo nto leyo ukuthi kuhlanjulukene so manje uma umuntu engasekho nizohlambulukelana naye kanjani because akasekho ukuthi asho ukuthi siya reconcile ke manje kukabili kukhona la wena osukumayo uhlambulule isidalwa sakho bese ukhokha icala kwenziwa ke ngesilwane leyo nto leyo ma usuwenza lokho ila unomndeni wakho khona bese kuba khona inhlambuluko yesibili la enihlangana khona nimndeni mhlambe kade ningangenelani yilo faneze nesilwane lo faneze nesilwane engiyisabayo ke leyo mina ngoba kuyenzeka umuntu aphathe isilwane kanti inhliziyo ayikho kuleyo nto ungakhohle ukuthi labantu bahlala enhlizweni so inhliziyo njobe ingekho kulento noma ngasiphathi isilwane kuseyinkinga kudala umkhokha ikhona kodwa indlela la uthatha khona isilwane wena bese uthatha inyongo uthatha umswane wakhona lesi silwane nisihlabele ngaphandle ngoba isilwane samaqala bese singadliwa umuntu la ekhaya siyogqitshwa ngaphandle nithathe lo mswane nenyongo nigeze nonke nikhuluma ukuthi lolu daba oluphakathi kosibanibani nosibanibani olungalungiswanga namhlanje sizoligeza lolu daba njengoba kusuke gezwa umuntu ohambe ngesikhala ekhaya ukuthi akube into ecisha ayingeni ngaphakathi isilwane sakhe abantu abaningi ngebayenzile inhlambuluko base beyimosha la sebedla khona lesi silwane kanti phela lesi silwane masingcwaba sona singcwaba lo mkhokha wala ekhaya walento einhlambuluko elokhu ivela njalo. Alright. Into esidebate manje magejageja ileyo ukuthi uma kwenziwa umsebenzi kwenziwa ifamily njengale nje sikhuluma ngawo enhlambuluko. Sikhona na isidingo sokuthi kube khona umuntu oyi traditional healer kumbe yena kufanele ukuthi anikeze family ama instructions ukuthi nizokwenza ukuthi nokuthi maniqeda nenze kanje. Sikhona isidingo sokuthi naye makabe ipart yokwenziwa kwaleyo ritual. Bamthiyana likho idlozi lithethwa komunye umuzi. Asikho isidingo noma yipi ritual eyenziwe ekhaya ayikho iritual efaka inyanga into efaka umelaphi ekhaya ukuzobethela into efaka umelaphi ekhaya ukuzocupha mayecupha kodwa lezi zinto ezithinta umsamo izinto zomndeni alikho idlozi elizwa ngam la kaMthiyani idlozi nedlozi lizwa ngabantu begazi labo so isidingo sokuza komelaphi ngicabanga ukuthi kusuke sekuwukuthi nje phela naye athola amasentshana kodwa kahle kahle akangeni umelaphi kuma matters enhlambuluko ekhaya ume khona ukuninikeza iguidance kodwa hayi ukuthi nikhulumele bese nizenzela nina yonke into hayi ukuthi kube uyena oshoyo. Okay, indaba tonight sikhuluma ngani sikhuluma ngendaba yokwenziwa kwenhlambuluko yenziwa kanjani ukubaluleka kwayo la siqale khona ekutheni ibaluleke ngani nanezinye impawu ongazibona zokuthi iyadinga ukwenziwa size sakhuluma futhi nangokuthi abasuke bengasekho bona kwenziwa ke kanjani ngiya ku invite her now to be part of the conversation inumber it is 0861 596 ngiyawathatha nama voice notes make ukuthumela voice notes please yazi it's amazing ukuthi banye abantu abashiya izinto ezizwakala kalula ziphenduleke basuke bethumele nje ivoice note ibemfishane kakhulu akudingi ukuthi izibe yinde kakhulu and amanye ayafika uthola umbuzo ubalekile kodwa ngikwazi ukuyidlala ngenxa yokuthi ngesikhathi uyirecorda bekade kukhuluma umuntu ngemuva kuzwakala isound ye radio ukuyigagaza kwindaba sawona Windaba sekubingelela sorry 0861596596 yes mbali mchuno yebo sekubingelela sesukindaba Ngiphilele njani siphilele kunjani kwena ngicela ukubuza lakuba magejageja kunesalukwazi esenza labantu sashona kade singena emoya wayesiyalasha ngoba umkhwena wakhe ethi angeke abe nesangoma ebaleni uthe mase seshonile umyeni wakhe bese washona nayo ugogo engakhululiwe inzila
yithi inhlambuluko efanele siqale kuyona makunjalo? Okay, inhlambuluko yokuqala fanele bashweleze ngokuvala umsebenzi ngoba bavala ngokuvala umsebenzi wabantu abadala. Yes, ukuvala umsebenzi wabantu abadala. Niqale nishweleze kubona ukuthi siyaxolisa thina njengabantwana sasingekho involved. Maniqeda lapho senizomkhumula inzilo. Uyayibona lonto leyo. Manje bamageja ngiqale ngokumkhumula inzila ngoba into eyenzeke kamuva ngokungazi njengomntwana ngoba abazali badlula bengasitshelile qobo ngalesalukwazi naleyo nto eyayikhona. And lento sewuqedile wonke umndeni kodwa abaningi ababoni. Nekufika kuthina bese bethi ngiyajabulana nenivakashelwa yilabantu. Usuku nenhlanhla sebesho ngendliziyo ezibhlungu manje kodwa abayifuni ukuthatha initiative beyilungise lento le. Yeah, phela iqiniso lithi idlozi vele alikhulumi kuwo wonke umuntu ekhaya kufana nalento ukuthi akwazi ukuthwasa abantu bebe more than 5 ekhaya. Mase kuthathwe yedwa isikhwama sekwanele ziyoze kulindwe kuze kuhambe yena. Ngicabanga ukuthi kuleyo point sekumele uhambe uyemsamo uyosho ukuthi saqala ngokumlungisa ngembuzi ngoba sasingenalo ulwazi ebuntwaneni bethu sicela nisithethelele then usungakwenza la ngenkuku kuqala yokushweleza isenzo sakho uyishwelezela wena usuqeda ke usuthi ke nakhu ke la engizovula khona umsebenzi wavalo ngoba nakuwena uzofika ungacaci ngenxa ukuthi ukhona umuntu owawuvala ngaphambili. Siqala shwelezela leli khehla ukuthi lavala umsebenzi. Yes. Bese sibuyele ekutheni umsebenzi ke abawuveze noma ubani abazomthuza abawuvule abazomthuza. Yes. Lento idala ingxabano ngisho enganeni njalo la ngiqhamuka khona kuthiwa yini wena ungafuna umuntu yini wena uxabane nabantu. Angithi phela nani into edala ingxabano ukuthi naxabana nabaphathi benu laba bafika bephethe isikhwama la ekhaya ngesikhathi nixabana nedlozi nilivala kwangayona intando yalo phela ukuthi livaleke. Uyabona la lizofuna ukuzosebenza and ukuthwasa komuntu kuyenzeka kube impande ezolapha umndeni endaweni ethize. So njengoba ke lezi zinto sephatha izikhwama kungabe ukuthi uyolapha yes njengoba unalesimo sokuthi nginalesalukwazi asaba nalesimo. Exactly. Right, no siyabonga umbuzo obalekile lo 0861596596 ngisela Monville now ngithatha uMalusi wakashando sabona Malusi. Yebo. Yes, siyakumukela Malusi uthini wakhumbuzo kwekekasi? Yebo futhi njalo. Siyaphila unjani wena? Akaphila futhi uthambuze futhi nami nginenkingi efana naleyo nongatholani kahle nomuntu wasekhaya egcekeni. Mangabuthi anitholani naye endlelani? Seze nje singaboni ngasolinye siphikisana sibanga izinto engekho ngalendlela ukuthi ngize ngikhonjise ukuthi usebenzise imithi. Oh, so manje sofisa ukubuza ukuthi ke ingenziwa kanjani inhlambulo uyiqala kuphi lekela? Yes, ngifisa forward. Yes. Okay, la kukabili Mthiyane. Kuyenzeka nicabane kanti umuntu uphatha izinto ezithulisa idlozi ekhaya. Akulwi wena, kulwa idlozi lento ayiphethe akuyona into yala ekhaya. So lapho ke Mthiyane akuseyona inhlambuluko yedlozi. Sekunobutha obento ongayona yala ekhaya njoba eboniswa isizathu sokuxabana kwakhe. Yena sekumele manje asukume athola ukukhamba oluzobulala lento esingene ekhaya ngoba idlozi alifuni lento ilona kahle elixabana nalento ayiphethe ekhaya. Yeah, Shant. Yebo ngiyezwa ngiyabonga kakhulu baba. All right. So siyabonga. So ilapha kuzosizwa khona umelaphi. Yilapho ke osusukuma khona uyofuna umelaphi. Nomelaphi akazi kukunika nje ukukhamba oluzodliwa wena. Uzokunika into ozoyibeka emsamo. Kube isebenze lona idlozi ngaphandle kokugquma ngaphandle kokugeza ngaphandle kokuphalaza ngoba ukukhumbula ukuthi lempa kuyona yakho mawune access yokuthi uthole lo lukhamba bese ulibeka emsamo ibona bazoludla wena uzolibona lokhu lincipha emsamo liyothi mase lizophela bese uyalithatha uchela ngale emsamo ubanikeza amandla ukuthi bavuke bakhiphe lento engene ekhaya ngoba akulwa abantu labasenyameni kulwa lemibuso emibili ilento ethathwe ngaphandle ezothulisa idlozi evela njengomuthi nalento eyidlozi la ekhaya. Siqhubeka iconversation yethu sino Professor Magajakeja yini sikhuluma namhlanje indaba yokuhlambuluka yenziwa kanjani inhlambuluko. Kunomlaleli ongenile la uShando khuluma ngendaba yokuthi kunomuntu egcekeni
okuvelayo nanokuthi uyathakatha and all that. Ayisikhulume leyo. Kahle kwesinye isikhathi uthola ukuthi abantu bakhuluma ngendaba yokuthi bathakathwa kanti azasho nathi nasebusuku ngiyamboniswa kanti vele umuntu omcabangayo nongazwani naye ilowo uzocabanga ukuthi uyakuthakatha kuleso simo. So in that instance ixazulwa kanjani leyo ndaba ngaleko ukuthi iqhatheke emndeni? Kunamathonga u2 kunedlozi lala ekhaya limhlophe nedlozi elimnyama. Into eyenza ukuthi sisolane sodwa sithakathane lento ibuya lapha kokhokho bethu. Lo oyidlozi elimnyama kuyenzeka ngene umfowethu abe nomona nje abe nenhliziyo bangafisela umuntu izinto ezinhle la ekhaya akawuphathi umuntu kodwa inhliziyo nethonge lamngena ngisho kiwa kohlola uvela njengomthakathi kanti kuvela leli dlozi elimnyama lala ekhaya elangena kuyena sekumele enze njani ke ngoba awukwazi ukusolwa kuze kuba abantu ababili besho ukuthi uyathakatha wena noma uzazi ukuthi awuthakathi sekumele uhambe uyogeza lo muntu owangena kuwena ngoba uye lo muntu okuveza njengomthakathi ingozi lento ngoba kungayiwe esibukweni ufike uvele ngempela mthiyana uvela ukuthi uyathakatha kodwa uwena wedwa okwazi ukuyifakazela ukuthi awuthakathi uzushiselwe ngisho umuzi uthuthe endaweni kanti awuthakathanga inkinga kodwa kini ukhona owanamathela kuwena obephatha lesi sikhwama ubanjwe idlozi elibi elimnyama bese siphinda siqaphela lezi zinto eziwu2 kunephimbo ledlozi yila sibona khona ngamaphupho ukuthi idlozi leli lingikhombisa something bese kuba nephimbo lento yemcabango ikabili ayifuni siyithathe kancane ngoba uyabona nje basise redweni sisemoyeni umcabango womuntu loyo kunomuntu owakholelwa kulomcabango wa manifest waphiwa isidalwa sakupho kodwa indlela esikwazi ukucommunicate ngayo nomuntu siyini sikhuluma ngephimbo lo mcabango so kuyenzeka nasekhaya uthola ukuthi kunesidalwa esimbi esikuhlebela into engekho ngomfowenu sifika ngemcabango sithi umfowenu uyathakatha hayi ngoba ethakatha umfowenu nawe ugcine usumzondo uthola ukuthi wena ongangenelani naye yena uyangenelana nawe sekumele ke uhambe uyocheck ukuthi asikho yini isidalwa uchecka kanjani musu ukufuna ukuhlola qala ngokugezwa qala uhlola usugeziwe ngoba uma uhlola ungakagezwa kungase kuvele ukuthi ngempela umfowenu uyakuthakatha kanti akakuthakathi wena udriver isidalwa esibi siyakukhuluma la kuwena ngoba imicabango yomuntu iyiphimbo lomunye umuntu ingakho mawucabanga uzunikini ikhanda uthi uyazi ngiyacabanga akuwena umuntu othizo okuhlebela izinto ezirong likhona ke nedlozi elifuna ukuchitha umndeni elingaqhamuka kuwena likhulume izinto ezithize elinye umuntu wafela entabeni la ekhaya akazwani nokubona abantu besekhaya ngoba wahamba yena wafela entabeni ngenxa yezingxabano ezithize ekhaya so na ufuna ukukhipha uyiqaphele leyo nto leyo yabona ke ibalekile leyo ngoba emndeni eminingi you can imagine njengoba nje shilo umlaleli ukuthi uyasola ukuthi uyathakathwa and mangabe uyibeka kanjalo abantu abaningi ngothola bahleli nje for into enga exist 0861596596 sikhuluma ngenhlambululo manje emakhachakacha uma sikhuluma ngenhlambululo inhlangothi ezimbili so lolo lodwa oluzothi wela sikulungise lento but uthothi lolo lunye alifuni leyo nhlambuluko kusho sephelile ngayo mangabe ukuthi lo omunye kumele thini kukhumelana naye umlotha akafuni yena ila ngithe uqoqa wena nomndeni wakho bese ugeza ikhaya mawugeza ikhaya ugeza naye ngaphandle kokuthi nihlale phansi naye nikhulumisane la ngithe uphuma ngaphandle nesilwane esithize okuyisona ozogeza ubabize bonke ubaba mkhulu bese kuba khona mthiyana impande likhona ukhamba la obabiza khona ngegameko zasekhaya uzoba lapha bonke uzobabiza uthi sibanibani uzothi bonke abafa bexabene bengangenelani bonke abafa besolana ngokuthakatha bonke ababenthile ngizonibiza nonke ukuthi nigeze uthathe lolu khambo libeke lapha mina ngizalwa la ifamily yakithi beyingazwani baba wami nabafowabo baze bashona abanye bengazwani kodwa ubaba wathi esediscover lento yempande wenza lempande umndeni waxolelana ngaphandle kokuthi uhlale phansi sayisebenza spiritual sayakha ngokhamba baxolelane siyazizwana namhlanje kumnandi nabafowethu sure indaba onkakasi ayithe uXolani Zinzile from Memlazi sabona Xolani yebo njani baba sikhona mfethu siyakumukela kwindaba ekakasini siyaphila nathi sure umbuzo wami ngicela ukubuza mina baba ngicela ukubuza ukuthi ke uma seyenziwe inhlambuluko kubalekile ukuthi izinto zikhishwe in details la ukugonyuluka ekutheni ngihlambulukeke ukuthi ngathi ngenza ukuthi nokuthi noma kuvele kuboshwe ngaphandle linye nje kuthiwa konke saphambana ngakho okay makachakacha ukuhlanganisa ndawonye konke uzosuka ukhulume kanti akukhona kwaba umsusa wenkinga la ekhaya asivele inhlambuluko la kuhlanjululwa khona idalwa uvele xoxwe kuthiwa wonke amaphutha nezinkinga namacala abawenza
sizothi namhlanje abathelelana amanzi ukuze masidlelana kungabi indlakubi la ekhaya kungabi khona umshophi. Xolani. Okay, ngicela ukubuza ke makwabantu ababili abasesenyameni. Abantu ababili abasenyameni kubalekile ukuthi bavulelane ifuba. Kusiza phi lokho? Akusize edlozini. Kusiza bona ukuze ingaphinde yenzeke lento. Nomunye yazi ukuthi kahle kahle kwangilimaza nomunye akwazi. Ngicabanga ukuthi kubaleke kulelo zinga. Okay, hayi, keswaka. So basaphila bobabili labantu. No, ngifuna ukuthola nje ukuthi akekho umuntu engingaba nokuphambana naye. Ngifuna ukuthola nje ukukhanyiseleka kahle ngoba nje abantu abaningi mabexolisa baye bawalaze nje. Angabisashi ukuthi ngenza lokho noma ngathi ngoba okulimaza kakhulu okuphuma emlonyeni. Udlulo okwenziwa. Ngicabanga ukuthi kubalekile for accountability. So that umuntu account ukuthi uxolisa phezukwana ngoba ngenzeka ngikhuluma into wena ngixolise kanti angixolisi le yakulimaza le ngixolisa yakuyona for accountability purposes ngicabanga ukuthi kubalekile ukuthi umuntu ayibali izinto. Yeah, no wabuza umbuzo obalekile mfethu siyabonga. Okay. All right. Indaba onkakasini hayi question evela ke Xolani ekutheni kumele kuvulelwa ifuba like ugonyuluko ukuthi yini yona leyo ixoliselayo. Ukwindaba sabona? Ukwindaba sine TikTok page by the way. So that's when we tell khona the content yethu nama videos akhona. So follow our page Indaba with Alex, and again we are on Facebook ilelo page esilisebenzisayo elithi Indaba with Alex, and then bese ke ubeka umbono wakho. Namhlanje ngina Professor Magajakeja sikhuluma ngendaba yokuhlambulukelana ukuthi kwenziwa kanjani izinto kumele siqaphele nana ukuthi kusebenza kanjani. Ngithatha uNjinga ngubane from Pinetown. Ukwigagasi Njinga? Sanibona. Yebo sekubingelela ukwigagasi. Yebo. Alex ngicela ukubuza kuProfessor kumProfessor uMagajakeja la ngingaba nenkinga ukuthi emndenini abaza kahle uma ongizalayo nodadewabo ngigcine nginukeka begcina bekhuluma izinto ezingekho zinhle ngenxa yokuthi kubazukulu abakhona ekhaya mina ngazi ukuthi usebenza kangcono mina ngathi unezinto ezingconywana kunezingane ezinye ngathwala lokho kwangazi ukuthi mina mhlawumbe khona engikuphendulayo ukuze kube yimina kuphela oba nezinto ezinhle kwagcina khulumeka kanjalo inhlambuluko yake yazama ukuba khona ngakuveza lokho kubona ukuthi akuhlali kahle kumina and sekufikile endlebeni zami kwangathi kuyahlambululekana emva kwalokho futhi kwawuthi hayi kusho ukuthi babedlala ngami baqhubeka bayibhebhethekisa leyo nto sekuze ngashintshelwa nabazala bami ebengikhula nabo manje ngifisa ukwazi kuba Magajakeja ukuthi mhlambe going forward makuthi siyazama ukulungisa iphi indlela eright ukuthi silungisa ngayo. Okay. All right, Prophet. Ila ngithe khona Mthiyane fanele avuke ayofuna umelaphi because uyabona ukuthi lento ayizogcina ngisho emsebenzini izogcina yenzeka. Kukhona lesi sidalwa esibi esivele sivuke siyinyomfe yonke lento. Fana hambe ke eyogeza lesi sidalwa esimenza athuka abantu ngento angayenzanga. Uyazi ukuthi lesi sidalwa masike savuka abaningi abantu abasejele Mthiyane kanti kwakuyicala lasedlozini la ngalungiswa kwasuke sodwa isidalwa sasiyokona ngaye lo muntu maqede wagwetshwa icala angalazi. So ila engithi mina umuntu ke yila ngamfaka khona umelaphi ngoba sekuyinkinga epersonal akuseyona inkinga yomndeni inkinga ebhekene nawe ukuthi naba abantu bengisola ngento engayenzanga angihambe ke ngiyolahla lesi sidalo kukabili ke Mthiyane inkinga enkulu SBS yenze lo muntu asithi ulandela lesi sidalwa umuntu ongasekho lo kanti wambelethiswa womunye umuntu la ekhaya kunento ekuthiwa bayazi abantu impande yekhokhela abazonto ichaza ukuthini lonto leyo impande yekhokhelo ithakwa neminye imithi umsebenzi wayo umuntu oyisipoki kuwena umbelethisiwe okwenza unukwe ungenzanga lutho akagezwa uyakhokhelwa ukuze asuke kuwena ngoba kukhona umuntu owaya somewhere wamvusa kuwena so njengoba evukile kuwena ngeke uvele uyomgeza umlahle emfuleni fanele akhokhelwe yila ufica khona imali emnyama egcikini kanti bekuzokhokhelwa isidalo esithize noma isilwane esithize ebesizokhishwa kuwena so umuntu owavuswe ethunini kuyacaca
Kezwakala ngiyabonga. All right, no, sejabula mama ukuthi ke kuyaphenduleka. All right, ngiyadlula ke nawe ngiyakhulekana izikhali Stenga. Windaba eGagasini khulekana? Yebo njani bamhlanje. Siphilele kunjani kwena? Yebo ngiyaphila nami. Yes. Izinkulumo yendamayela nenhlambuluko. Naye kulempela sonto engiphuma kuyona senginenhlambuluko ekhaya. Mina kubo kwagogo. Yawo ngoba usathi la mama. Manje ngikathi kwenzeka inhlambuluko ngezwe kade kukhona umunye umlaleli la kade buza ukuthi ifu inhlambuluko yakongile uyahlukana yini. Ngalize site lakho kodwa ke mina vele ekhaya kunoma ngifikile lapho ngoba isemakhaya. Mangifika imndeni thosa ingenelani kanjani kodwa bekulungiswa lokho. Mina ke indeni yami ngithema ngithelelwa amanzi angihlongo lutho ngitheleliwe nje asengiyadlula. Kodwa ngizwile kulabasefeni nabo ngoba sifemeli beshe izinto ukuthi ngeke sakwenza lokhu nalokhu. Bengirong yini mhlawumbe mina mangingasolutho. Ima yindaba ungashongo lutho. Mina ngike ngifike kubo bonke bantu banenkinga kodwa mangivakashile mina angikhethi ukuthi ngekhaya ukuthi ngifike ekhaya ngiye kulomndeni ngoba phela ngisuke ngibavakashele kade sasinana. Yeah. Ngizwe lezo zinto zabo kodwa mina angaze ngibe nenkinga nabo futhi kungijabulisile isikhulu ngikwelezini. Kodwa ke mina bengingenankinga namuntu mangicabanga ngoba angifikelwanga nje ukuthi ngisho something. Okay. All right, so uyabuza ukuthi kube sephutheni yini ngoba vele ubengenanxa namuntu so kuthe makufika kuyena akangasho lutho. Icala lomndeni lawo wonke umuntu osemndenini kufanele ukuthi mawuhlambuluka ngeke ushisa impepho ubusungasho lutho ngoba wena izinto zikhambela kahle. Definitely khona into efanele uyisho mawususemsamo. Uma usedlozini thina into edlozi fanele kube khona ukushoya. Ngisho ngathi nami ngiyajabula ukuthi sesicolelene namhlanje sengathi lento ingaqhubeka ibe khona. Fana noma ekhaya kwenziwe inkonzo yezibani. Angithi izibani mase iphelile ziyacinywa kube ukuze umuntu nomuntu alayithe kodwa kungayena wenza izibani. Kuba kanjalo. Uyaphenduleka bafu? Hayi ngiyaphendula ngezwa baba. Okay, all right. So mungasuyi analyze ke le process yale nhlambuluko bakhulume bonke yena wathula so yini sengayenza ke kulandelisa ukuthi bayimpumelelo ngoba ubengananxa nangendlela azizwa ngayo uyeza ukuthi unepeace enhlizweni yakhe angicabanga ukuthi ikhona into ethize engayidala ngoba ubengayi oppose ngenhliziyo ubevumelana naye ngicabanga ukuthi ngadala inkinga but next time makiwe emsamo naye fanele abenizwe nazo ke bafu. Hayi ngezwa kahle. Sure, sikhuluma indaba yenhlambuluko namhlanje. Lolu hlelo uzolithola kwi-podcast mawuya nje kwi-app yeGagasi. Zonke lezi inhlelo zikuvula amehlo, zikufundise, nanokuzwa nje imbono yabanye abantu. Uyazi ukuhlala endaweni eyodwa uzothola ukuthi kuba khona umuntu ozothi ya nami ke ngayenza kanje kumbe uthole impendulo ezokunikeza nawe i-peace of mind ukuthi yes I did it correctly kumbe ke ube nombono na ufuna ukubeka ukuthi wena washaya kanjani. So sikhuluma indaba yenhlambuluko on Gagasi FM. My guest is umprofeti uProfessor uMagejakeja njalo nje ngolwesithathu from 7 to 8 sikhuluma zona lezi indaba. Yiyo le indaba on Gagasi. Ngithatha uJohannes Zulu nawo kaNongoma mntwana. Njani wemthiyana? Ngikhona angisakwazi ngijabulile ukuzwa izolo kuNdwando. Cha imbi network namhlanje ngoba ugesi awukho. Yimbi impela yonke indawo ngiyezwa bakhala nakwezinye indawo. So uzoshaya ngemfushane indaba. Yeah, noma uthe nje kuhluka umbuzo wami kodwa ke uhamba khona enhlambulukweni. Yebo. Ngiyabuza mina lapha kuMagejakeja ukuthi inhlambuluko ngabe isebenza nje emndenini kuphela mhlawumbe ayisebenzi nje ngaphandle uma kuukuthi ngqabene nabanye ngaphandle ukuthi isebenze khona ngabe isebenza nje kuphela nje emndenini. Okay. Ngisho lokho mayelana nokuthi sinesizwe esaqabana nokhokho sisebenzisa izinto zaso futhi sesithenga izinto zaso zihla ongcamnce baso izinto futhi masizihla ke ziyasigulisa mhlawumbe lokho akusho nje ukuthi kuye uma udla into njengalezo eziphathe kabi emzimbeni. Manje ngiyabuka nje ukuthi njoba sesinezifo ezingaka akusikho imithelela lokho ukuthi mhlawumbe thina asifuni mhlawumbe sithela amanzi nalotho sisileso ngoba uma ubheka nje Magejakeja ngubekile into esobala obona ukuthi inomshophi impela umbutho okhona manje usebenzisa izinto zakhona njengoba kuqothwa abantu nje kwazi kwathiwa
eThekwini eyisoleza lathi KZN ujomba igazi manje selibuye impela igazi siyajoba ngani ngezitha nenduku zezitha ukuthi sebenzisa ini ikhali zezitho hayi ngomkhonto manje usasebenza umkhonto ngiyayibuzela amagatshetha ukuthi lokho akusiyo umthelelo ukuthi azange sithelelana amanzi nabo noma sihlambulukana naso leso sisoleso sure nazo ke okay magatshetha na umbuzo vela kumakhepha sithule sikandaba iqiniso lithi vele ukudla kwesitha indla kubi leyo inhlambuluko isebenza zonke indawo inhlambuluko isebenza ngisho kuthiwa khamba inkosi isihlalo siyahlanjululwa ohlala yakavela ahlale ngoba mayehlala uhlala phezulu komkhokha inhlambuluko isebenza kumuntu oxabene naye Mthiyane manilwa anikwazi ukudlelana ningahlambulekanga yenzelwana inhlambuluko sivikela nesizukulwane esizemva kwethu singathuke leli gazi lachitheka kithina selichitheka nabantwana bethu inhlambuluko iyenzeka phakathi kwesizwe ngoba isizwe sinethongo laso ingakho gogo babethi iqala makuthiwa mhlambe kuyiswa imbewu kaNomkhubulwane noma kwenziwana entabeni bese bethi hambani sizingane sithi hayi gogo siyokwenzani lapha athi asifuni makuphuma umshophu uphume ngani so kunethongo lesizwe lingenisa umshopho ekhaya uma ningazenzi izinto ezenziwe esizweni bese kuba khona into eyidlozi lasekhaya so inhlambuluko akuyona into edingwa abantu basekhaya kuphela wonke umuntu ongazwene naye ukuze niphile kahle idlozi lakhe lingalokhu likumangalela emadlozini akho kufanele nihlambulukelane naye. Alright. Siyabonga kakhulu Makhepha ngalo mbuzo. Alright. Indaba on Gagasi ezenhlambuluko we thought thina mhlambe sesikhava ama-parts amaningi ukuhlambulukelana kwabantu abangasekho. Ongasho ukuthi yena icala lakhe beliyini ukhona yini umelaphi uyadingeka mawenze inhlambuluko. So all these questions we have 20 more minutes yiba ingcenye ke yohlelo sinomprofessor Magatsha inamba 0861596596 iyo inamba leyo 0861596596 inhlambuluko conversation yethu siqale ngo7 uzoyithola ikhona ke nevideo yayo kwi-Gagasi FM YouTube but uyilalela kahle futhi noma ngabe lapho la ukhona uma uya kwi-app we download nje under podcast. Ama views expressed on Indaba are not ama views at Gagasi FM. Your views, your Indaba. Sesikhothi now sicela umthethwa ukwindaba sekubingelela. Hello. Yes Nyambose useGagasini sabona. Ngandimele ngisizwe ngoba mapheshethethi. Yebo siyavuma nathi futhi. Bayimthiyane iyanthinda kakhulu endaba engikhuluma ngayo. Angikho nje right impela empilweni kumanje. Ekukhuleni kwami nje ngikhule uba izinkinga ukuhlukumeza izingane lathi ihlukumeza sibancane. Ihlukumeza noma emshaya isikhathi eside ngingaze ngakhohlwa. Sekusuka lapho saqabana sodwa manje sizingane ekhaya. Kuzanywa ke kubuze bona laba bomdabu ukuthi mhlambe bezosiza ayikube inhlanga zimuka namoya njengakhula ngoba sengimdala nje manje ngino40 kwamina ke njengomfana omdala bezama ukuqazulula ke nabaxabana laba abanye ayi seyisuka zanetha mina ke manje bajikela mina ke manje ngajikela ubaba kamuva nje sinjelo uma nje ukuthi mhlamba ngayinkinga ekuphi ngoba sekuzanywa konke ukuthi mhlambe kuthelwana amanzi kuzanye nezinye izinto bayaphuma ukuthi indaba isedlozini kukhona abahamba bexabene yibo laba bebuya bedala lokho manje zanye kweyahluleka. Okay. Ngiyacela Prophet ila ngisho khona ngathi kunokhambo oluthize lokuyilungisa lento uyazi ukuthi enye into ebesishaye Mthiyane ilento yokuthi sisebenzisa imithi eyaziwa yo wonke umuntu kunemithi nje fanele uyazi yokulungisa idlozi engaziwa umuntu angenze isibonelo ma umuntu efika kuwena usumshayela ukhamba ufaka umlahlankosi umuphi umthakatho ongazi ukuthi umlahlankosi uyasetshenziswa entweni zomsamo so kulula ukuthi lowo muntu angasizakala ngoba impande omfakele yona nalabo abamshayayo bayayazi lempande le isimo esinjengalesi yila engisho khona ngathi yila umuntu asukuma khona asukumele ikhaya ke manje ukuthi athola ukhamba lokwelapha lesi sihlava esesingenile ekhaya ngoba uyeza ukuthi kuxabene idalwa ingakho kuxabana nabantu abaphilayo masingase sibheke impi yaseMiddle East isuka from dali ibhalwe encwadini la kwaxabana khona izingane ezimbili sekuze kwaxabana izizwe kodwa yaqala ngezingane ezimbili zabafana kuze kube namhlanje kusaliwe ngoba ayizange ize iathendwe eimpandeni so ngizothi ke into afanele ayenze yena ukuthi asukume athole lo melaphi ozomnikeza lolu khamba lwedlozi lokwelapha idlozi ayena ngoba akuyena ogulayo umsamo ogulayo la uxova abantu. Alright na impendulo wena Nyambosi.
yebo ngiyezwa ayi ngibona ngiyezwa impela kodwa ngibona kuzoba nzima ngoba kunje namanje angisekho nasekhaya ngikhuluma nje ukuthi mina ke ngedwa mhlambe ikuphi engingakwenza mina makuthi mhlambe ngoba izinto oshaya mina kakhulu ngabanye lapha ekhaya ukuthi ikuphi engingakwenza ngedwa ngoba lokomndeni ayangibona ukuthi ngiyalunga anytime soon. Wena impela odingayo njoba ishaya wena wedwa kusho ukuthi lele liyinkinga liphuma ngawe esayidini wena odinga ukuthi uyenze lento phela idlozi lila okhona so noma ikuphi la ukhona ungakwazi ukuyenza lento. Sure. Indaba onkakasi. Indaba inhlambuluko mosifice sesiphakathi. Alex Mthiyane noma gecha isasasipasa sabaluleka isihloko siyangithinta nami emndenini wami kumaperuperu nganothi ngaqala phi ngigcine phi kule kuthiwa kwenza uqolo bashone kanjalo kulungenziwanga sisele sidwa manje singane kodwa ngithi isasabaluleka isihloko. Hayi ikakasi liyasakha uza khona kuma licebo zeMaritzburg. Siyabonga Mntombi. Sanibonani Alex noma makecha. Hey yawona leta isho baba yokuthi edabide njalo nomfowethu uyaphuma nje kuzobe kabi sephuma kubantu ababili ukuthi la ekhaya uphatha umuthi ukuthi mina ngife sesisele sobabili sebeshonela abanye nabazali. So makuvela ngithi mina yini uyenzelani lento kodwa bese kuthiwa ufuna ukusala nomuzi so uyazi basekhambe mina uzokwazi ukuthi asale yena nezingane zakhe bese zama izingane ayixoshe ngoba lezi zikadadewethu phakathi kwami naye zihlala la ihlala khona kubamwazi uhleli kahle nami kulaleyo nkinga la ekhaya uyavela kaze ngamtshela ngelinye ilanga kwaze kwabe kabili futhi uvela ayithulela ngangiphikisa aphike nje abo umuntu nje kodwa nje yena ayi uyavela kwangempela Sabona Alexis sabona baba umakecha ngisacela ukubuza mina abazali bakho abahamba becabene emhlabeni ukuthi uyakwazi ukuthi wena umntwana wabo ubenzele inhlambuluko like nje mhlamba xabana ngamazwi ubenzela ndlelani yona leyo nhlambuluko. Ngisacela nje ningicacisele lapha noma afuna ngize ngibize umuntu omelaphi indaba ukuthi ezongenzela noma ngakwazi mina ukuzenzela ngedwa. Sure. Alright, leyo qala again le family shame ukhathazekile usisi ukhala ngomfowabo. Yeah, yilento engiyishilo njoba ngithi makuvuka isikhwama esibe ekhaya angithi makukhona isangoma like akuyenzeka isangoma siphinde sivuke sibe khona kwesinye isukulwana kanjalo nalento yobuthakathi kuyenzeka njoba ngishilo Mthiyane ngathi kukabili it either kuvuka isikhwama esibe sala ekhaya noma naye leli dlozi selimehlule vele useyahamba useyayenza ngempela lento ngoba ukuthwasa kubili phela khona ukuthwasa kokwelapha nokuthwasa kokuthakathi ikhwama nje zimbili ekhaya kukhona esimnyama kukhona esimhlophe kuyenzeka futhi nithi niyolungisa ikhwama khona abanye bathi bayothwasa bethi benza inhlambuluko kwathinteka lesikhwama esibi zavela izinto zabheda kakhulu kunakuqala yingakho kubalekile ukuthi umuntu okwenzela izinto akaqala kulandele lo muntu akulandele yena ayazi icharacter yakhe ukuthi unjani lo muntu yingakho kudala Mthiyane bekhona izangoma ezihlolayo zingakwazi ukwelapha bese zikiyalela ukuthi mawusufuna ukwelapha iyalapha ya manje ngoba sekwaba khona leli demon lemali sesifuna ukwenza konke sigcine simosha izinto zabantu kanti lento yenhlambuluko Mthiyane ibaluleke ngalendlela ubonaka mawumithisa intombazana emzini womuntu kuthiwa wozohlawula leyo nto ukuzogeza umuzi ukuzohlambuluka ngoba awukwazi ukuphinda ungene uhlangane nengane yakho la ekhaya ube unecala elingagezwanga la ekhaya ukuze uqhubeke umndeni uhlangane nawe uthandane kahle nale ntombazana izogeza umuzi kwakukhishwa ngisho imbuzi yokugeza intombi ngoba icala elingageziwe liwumkhokha ekhaya. I hope uzophenduleka sisi. And then ke abazali bashona becabene ngomlomo so ngifisa ukubalungisela. Khona ufanele amele umama aphathe isilwane wesibongo sika mama kube khona wakababa aphathe isilwane saka mama bese lezi zilwane ziyashintshwana esinye siye ngala esinye siye ngala beze zihlatshelwa ngaphandle kugezelwe ngaphandle umuntu wasekhaya angasidli. Isizathu ngiye ngithi mina abasigqibe ngoba abantu bamanje ngeke usabadlisa imbuzi bazobuza ukuthi wangadla wena wadla thina sona. So ngiye ngithi ke kungcono usithathe isilwane uyosigqiba ngoba
ngoba alikhi iqatha ekufanele lingene lo mlomo wala ekhaya. Uma kodwa seniphinda nibahlanganisa sekufanele kube khona imbuzi yesithathu ke manje yokuthi hayi exolaneni kwenu sizonihlanganisa ukuze nathi mase sihlangana nabantu bethu singayitholi sesinalezi inkinga esinazo, otherwise siyobanjwa isiqalekise sashowe uyilembu shaka mawukuthi wasisho ngempela sokuthi siyobuswa izinkonjane ezimhlophe. Nathi akekho umuntu ohlambulule amazwi adinga ukugezwa makuwukuthi amazwi akhulunywa, otherwise siyocindezeleka ngenxa nje yenhlambuluko ngendlela ebaluleke ngakho. So le yesithathu imbuzi ke ingadliwa yona. Hayi le sithathu ingadliwa bahlanganisa yes. Ngibingelele Sohlaza. Yebo mama gatsha lapha studio. Ngicela ukubuza ukuthi mina munelo umona umndeni ngezwani nganginelana. Inhlambuluko ukuthi uyafesti kenzeke njengomndeni wapha nomndeni yadingana kodwa laba abanye abavumi mfanele njani ngoba kwaphoqa ngibona kungekho right ngoba phoqa bazokwenza into engekho enhlizweni yabo noma fanele uhlala ulinde uzuzwe ngabo masibebona ukuthi sekuyadingeka ukuthi kwenze inhlambuluko ukhanyele enkandla la. Okay, so ngakhulungwane. Ngibingelele Gagasina. Nginenkinga la. Nginenkinga yesichitho sokhuphe. Abalaphika bazwelu akuzwakala ikhambi. Kodwa futhi ngibe umuntu ongathi nginesiphiwo. Kodwa futhi naso lesiphiwo asicaci. Into engiyaziyo ngiyengizwa ngathi kuthiwa kuno kwaxabana umndeni. Kusho ukuthi obaba bami baxabana kwaze kwakhona nomphefumulo ophumayo kanjalo. So ke leyo nto ayenzekanga ke ngoba abasekho bonke labantu bomndeni loya womunye abenza lokho. Manje inhlambuluko yakhona asiyazi ukuthi siyenza kanjani. Manje angazi ngoba ngiphethwe lesi isichitho noma yileyo nkinga ngicane ngichazele nje ngihlukanisele ukuthi lento ngayilungisa kanjani Nkosi. Okay, nosekuzwele ma. Ngifisa siqaleke lapha ke makajaja kukhanyele lapha ukuthi hey yeah ike yavela kancane question but ibingaveleli la ekutheni ke abafuna ukubaphoqa yeah ila ngithe khona uyenza wedwa nabendlu yakho la unquma khona isilwane bageza bese uyalibika futhi udaba ukuthi isizathu sokuthi ngiyenze ngedwa ingoba kuzosiphinde kusuwe umunye umsindo kodwa mina sengifuna ukunilungisa kulento enahamba niyona ngiyanigeza manje ngenelanani dlanananani bese bahlanganisa kanjalo. All right. And then nangisesekhala ngokuthi unesichitho obukhuphe kodwa futhi umuntu onesithunywa. Isithunywa umuntu onesiphiwo kunenkinga la Sohlaza kuyenzeka umuntu abe nesithunywa mawuke waqala nje wathatha idlozi nalele libi liyasondela lithi ngangithakatha nami ukuthi isikhwama sami singakusiza ngoba akekho phela umuntu owayize enesikhwama sokuthakatha sajika phakathi isikhwama saba isikhwama esibi mhlawumbe uhamba singageziwe. So umuntu ke onesipho kuyenzeka ungenwe idlozi lahamba lingalashiwe. Ngwenzela isibonelo ube isangoma bese uthanda abantu besilisa kanti ungenwe idlozi lingagezwanga owathwasiswa ngalo lingagezanga wahupha amadoda kwasana engene endumbeni uphuma usuyiqedile wena and nabo bavele babe weak kuwena ngoba leli dlozi lithi libalethela nezathu zalo lokuthi nalo likwazi ukuthola ukudla la kubona. So ke uma kuyisimo esinjalo kuye kufanele ukuthi umisa ukhamba ke manje lokugeza lo msebenzi wawuthatha phela onesithunywa welaphe labantu ngoba makuyisichitho esingalapheki kusho ukuthi lento inedlozi lakho phakathi ekhaya. We are live on Indaba with Alex on Facebook. We have a Facebook page it's Indaba with Alex. Uzothola ama video nje yazo zonke inhlelo including this conversation and with TikTok as well. We are live mawuya nje ku TikTok and watching this show. You can see my guest Makajaja is here and then ngiyabona nama comments akhona. He is here efake skipper sakhe esi brown nedenim jacket. Ungakwazi ukuthi uyibone conversation yethu sikhona yaqhubeka live now on video ku TikTok. Yabona ukuthi sikhona yonke indawo on YouTube. You'll be able to watch it and then ikhona ku app ilalela as a podcast and you can watch it on the TikTok. Please like page lethu elisha ku TikTok, follow ishe so that you are part of a conversation ungasali ngaphandle. TikTok page lendaba with Alex. Our views expressed on Indaba and not our views at Gagasi FM. Your views, your Indaba. Jacob Zuma isikhonze kakhulu indaba esikhulunywa ngolimi lwakithi. Ilalele indaba kanye nomthiyane. Ngilalela njalo nje ngizwe ukuthi indaba zihamba kanjani. Sithemba ukuthi Gagasi ngosithwala ize sibekela siyakhona. Indaba with Alex Mthiyane on Gagasi FM. Yeah, it's Alex on Indaba. Yeah, the only show that allows you to think.
Speak your mind and be heard. Oh, Kuloma silalele, Kuloma silalele on Indaba Gagasi FM. Angibingelele Alex. No, siyabonga baba. Siyabonga kakhulu. Sure, siyabonga nathi. Indlela ayichaza ngayo, uyayichaza impela yazwakala. Yabona indaba yenhlambuluko inzima kakhulu. Kakhulukazi mayadalwa abantu mhlambe sebadlula emhlabeni sisala kini sale imichathi inikeza inkinga kulo mzuzu uthola ukuthi anazi ukuthi kumele nilungise kanjani kodwa nje hayi ishow yakho inhle kakhulu mfethu uyasifundisa bhuti. Angibonga uThulani Mthombeni lo ngisemanguzi. Siyabonga kakhulu Thulani. Indaba Alex Mthiyane nobaba uMagejageja nginibingelele studio ngophumlani ngokwamnyaka ngilayidande nkosini kwasithole. Ngisacela ukubuza kuphileni kwami mina ngingabona ngani mangabe kunenhlambuluko yabangasekho mhlambe kokhulu kwehlele kogogo kokhokho kuye kobaba mhlambe abangasekho emhlabeni ngingabona ngani mina mangiphila ukuthi hayi lokho njengoba kwenzeka kanje na kanje kuqonda ukuthi mhlambe kudingeka inhlambululo. Sure, hayi sikuzwele Phumlani sikuzwele. All right, Magejageja. Ubona ngokuthi uxabana nayo yonke into. Ungathatha unkosikazi niyaxabana, umsebenzini niyaxabana, imali niyaxabana, yonke into oyenzayo nje wena inomsindo phakathi niyaxabana nayo yonke into oyenzayo. Mangithi uyaxabana uyabona mangabe nje uthi uzwana nomuntu uvele nje umuntu ubona ngasakhulumisa isingekho isizathu. Yidlozi elizama ukukhuluma njengoba ngichazile ngathi kudala bekulula idlozi belikhuluma ngelwane egcekeni. Manje akusenasilwane lizokhuluma ngezinto ezenzakalayo. Uxabana nemali uyiphatha namhlanje kusasa ayiseke esandleni, uxabana nempumelelo, uxabana nayo yonke into. Ichaza ukuthi lonto kukhona ungahlambuluka nokukhona kwe. Ayokuphendulekile ke Phumlani kuleyo question. Sesifike ke egcineni kwe conversation yethu. I hope ke ikuvulile amehlo kume mhlambe ikutshela into obungakade uyinake before balana ke nokwenziwa kwenhlambuluko ekutheni yenziwa kanjani impawu zakhona njalo njalo. Magejageja ke utholakala kanjani? Mthiyane bangithola ngamasonto ngise Maritzburg number 285 Hussein Hafaji waziwa ngo Backstreet igama elidala njalo ngesonto ngo10 ekseni kanti inombolo yami ithi 067 287 4180 ku Facebook na TikTok uthi Prophet Magejageja. Ngiyathokoza kakhulu. Alright, siyabonga kakhulu nathi. Indaba ke ama topic lawa indaba yesintu ungathola ke kuwena so unganqeni ukuthi ungithumelele including this one. Unga emaila uthi indaba@gagasi995.co.za. We have a page nalo futhi elisebenzayo ebusuku bonke nemini yonke and landele ulfollowishe on TikTok. Follow usala ngaphandle even icontent ethinta le yakusasa yakadokotela uzoyithola khona nazo zonke lezi manje ngosifollowisha ku TikTok Indaba with Alex and then ke on Facebook we have a new page ethi Indaba with Alex. Thank you so much and the show ke uzoyithola ku YouTube na ku app yaGagasi as a podcast. Thanks to you and thanks to Umshazi Mr. Nzuza the producer yohlelo lo namhlanje. So he's guys standing by to take you on a musical journey yokupholisa ikhanda ithobe inhliziyo emva kwengxoxo enje with the After 8 is After 8. Indaba with Alex Mthiyane, the SA Radio award-winning news and actuality radio show. Gagasi FM. Special open line on Mondays at 7. Talk to Alex. Oh, Indaba. Talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabantu.